Uma singasuka kuNkulunkulu bafowethu singayaphi? Ngoba ngaphandle kwakhe singenze lutho. Yebo, kuke kufike la khona izimo zikubuza ukuthi uphi lo Nkulunkulu wakho, kodwa uma singasuka kulo Nkulunkulu singayaphi? Enye yezinto esengiyiqaphelile esikhathini sanamhlanje, bonke abahamba noNkulunkulu akumnandanga endleleni. Izimo ziyaphethuka zidinga ukuthi uwe ngedolo phansi umbize. Athi ohlabelelayo mubize enhluphekweni. Uyezwa ukuthi isimo asisavumi mbize. Thatha inhlungu yakho. Uthatha ukweswela kwakho. Thatha isifo sakho. Ngiyazi ukuthi mina nawe wena awukho right, mubize. Kunobuhlungu okudlule kubona uzufise. Engathi inyama ingahlukana nomphefumulo, mubize. Awu Thixo, bayakumemeza labantu, vela. Thixo, badele konke bafuna wena, vele ekuseni. Isandla sikaNkulunkulu masikutakule ekuseni. Sebekhale kakhulu, uNkulunkulu ubonakala. Umthandazo wami nawe namhlanje ekuseni uthi uNkulunkulu ubonakala. Nasi isimo sami Thixo, bonakala. Ungangedluli uNkulunkulu emndenini wami. Uyasazi isimo esesikwehlula iminyaka Thixo, bonakala. Ekuseni sawubona Nkulunkulu. Igama lami ngokhetha ukuthula ngwakampanza, ngiyakubingelela kuyisonto ekuseni. Ngiyakubingelela kuzo lezo nyembezi, mubize. Engathi mawungavuka ungezwa ngaphakathi uThixo athi ngizwile. Ngibonile. Ngakho-ke mina uNkulunkulu sengehlile.